NoSiphesihle amile. Oh, girl uwe ungimoshela isikhathi, ngicela ukhuluma into esheshayo. Hayi, bengisacela ukuxolisa ngale nto le eyenzakalile e-park. Okay, besacela ukuthi siyenze i-meet up. Okay. Uthando lwami nawe dala silana lophila emhlabeni. Silophila emhlabeni. Dala ngiyakuyeka umsebenzi. Cela ubuye ngize kuwe mina ngiyakuyeka umsebenzi. Khumbula mina. Dala ngiyakuyeka umsebenzi. Khumbule le ntwana uNjeza yazi mina ntwana. And la yahamba mfethu ikabi ngoba bayishaya bayishaya. Eyi ndoda ngiyazi ukuthi kuphi nasefonini ayisabami namafoni le ntwana. Eyi Mncedi baba. Yini manje sithini ndoda? Kanti kwenzakalani manje ngawe? Kunini ujulile lapha efonini? Yazi mntana ngibheke le yasemzini. Yini ubhuti wakho? Ubhuti wami. Oh. Hayi ngiyanibona. Konje kwenzakalani ngaye vele? Ngoba ukaze wangitshela solokhu ngikubuza ndoda ukuthi kwenzakalani awungitsheli. Ngibona that time ngaku-December kanje. Ubhuti wami uyele ahamba nabangani bakhe. Bathi bayophuza la ngase-Paradise. Maye since bahambile babuya abangani bakhe. Masithi siyovula icala. Basitshela ukuthi hhayi silinde maybe uzobuya. Empini maybe usey'ntombini zakhe izinto ezikanje. Manje mina solokhu lapho ngizwanga lutho emaphoyiseni. Manje why engaka mfethu uthule umjita wakho uyambuza isibalo. Bengingafuni nje ukukhuluma ngale. Ngiyakuzwa mfethu. Hayi, yonke into izodlula sibalo. Izodlula sibalo. Kodwa mfethu uyabona impilo yotshwala ayisani ayinamsebenzi, ayenzela lutho. So wena ungajuli kuyo le ndaba le kakhulu. Umfowenu uzothola ukuphumula lapho ekhona uyabona nje. Sithembe ukuthi sizothola. Hayi nayo ifoni yakho. Sibali nje. Hayi buhlungu le ndaba sibali. Nimangele nje ngilibele uyakhuluma ujulile. Into esizoyithini? Kumele ubeke ubhuti wakhe emthandazweni nje kuphela. Into engiyenza nje, ngi-hope ukuthi uzobuya. Hayi uzobuya. Ngikhona ngizoku-support. Khumbula that Usuku lethu lokuqala. Sawubona. Yebo, kunjani? Ngiyaphila nawe. Ngixolise ngokuqinisa kanje emgaqweni. Ngisacela ukuzazisa lapho. Mina ngegama nguNcindi wakwaZulu. Ngathi ukwazi igama lakho. Ngu-Andiswa kaDubi Sibongo. Yazi nkosazana. Oh, eish. Yazi bengisicela amanamba okunye sizokhuluma phambili. Why udinga amanamba wami? Phezu kwamaphutha wami nakho konke ukona kwami uthi uyangithanda akavumi ukungilusa. Phezu kwamaphutha wami nakho konke ukona kwami uthi uyangifuna akavumi ukungilusa. Phefumulo wakhe sibekele ubomi. Angithandanga ama-serious. Ngifuna ukuxolisa ngalento le engiyenzile. Like, first of all, why did you accused my friend for, like, bekahleli nomuntu kamngani wakho? Not like nebazohlanganisa something. Manje why did you accuse her? Bekanga akayenzanga niks umntana abantu. Yo, mina ngizwe sebafuna ukushayana ingakho nje kusengivimba. Uzingenile wena. Why ungena indaba zabantu futhi? Bengisiza, I was trying to help. Help. Yes. Ngokugcizelela futhi. Khuluma indaba oze ngayo. Hayi, ma sesiphuma lapho kunento indaba engifuna ukukhuluma ngayo yazi. Eh, khuluma, ngimoshela isikhathi. Yazi ma sesicela hlala phansi sizokhuluma kahle le ndaba. Ngase Ungifuna eduze, ungibambe lapha, anginankinga nawe, noma ungathanda munye, kodwa ngifuna eduze, ungibambe lapha. Ngikwazise ukuthi mina since kudala bengiyi-lesbian, bengisaba ukunitshela nje ngoba bengisaba ukuthi nizongijaja. So mina solokhu ngifikile la eGoli, bengibona nje uyintombazane nje enhle la ngeLishi. Hhayi, mina vele nje ngizokuvuma lokho ngoba ngiyakubona mani, bowungibheka ngama-strange looks lawa wakho, yabo. Manje uma sewukhuluma leyo ndaba sengiyakuzwa-ke manje. Ya, maye uyangivuma noma? Hhayi, lokho kuzothatha isikhathi ngobani ngeke ngikwazi ukukucolela manje after yonke into oyenzile, kodwa kuzothatha isikhathi. Mina kuzoya ngami ukuthi ngizoyenza kanjani. Okay, kuzothatha how many days? Angazi, mhlampe singahlangana futhi noma ngizokufonela ngikutshele ukuthi senginayo i-answer yakho. Hhayi, okay-ke, sobonana or? Hhayi, vele sesizobonana, bye bye. Bye bye. Uthando lwami lawe dala silala lophila emhlabeni. Silophila emhlabeni. Dala ngiyakuyeka umsebenzi. Dala ubuye ngize kuwe mina ngiyakuyeka umsebenzi. Ngikhumbula mina. Dala ngiyakuyeka umsebenzi. Ausi o ya kae konje? Hayibo wena tlellana le ditaba tsa ko ya tsamaya kapa o sala? Ke tsamaya. Ha re tsamaye, re tlelle taba tsa batho. O sharp ma. Ke sharp. Kunganziba yagodola. Mncedisi phela lo. Hayibo. Ingani manje angihlupha manje? Hayi manje umuntu fanele ngathanda sithi nogeza. Hayi. Ahlanganele la bese sihlanganele khona. Okay. Ya, plus khona uDineo. Okay. Ubani la? U-Amile usehlangene hlangana. Zobona indawo Uhamba uyi-one? Sihamba sibe-two. Manje waqhamuka so Yazi khona ama-voice engiwazwayo. Mara, le voice le ngiyalazi. La kabhuti uncedise. Ah, mfana wena maybe ucabanga kakhulu nje ubona libele uyicabanga le shandisi iyenza. Angihlanye yezwa. Lama voice nje namanje in a minute manje ngingayizwa le voice le. Yazi umuntu akasakwazi nanokulala nje. Mfethu, hayi yehlisa umoya ndoda, ungathuki masuthuke kanje uzozumelwe inhliziyo mfethu. Yazi nje umuntu sakaphila kabuhlungu nje. Sinjalo semele ngiqalaze ukuthi ubani lo okhuluma nami manje. Hayi yehlisa umoya mfethu. Hayi yehlisa umoya. Hayi mina mara namanje mfethu angikholwa ukuthi yo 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 yo. Uthi i-voice kabhuti wakho lokho ungitshela ngayo. Mfethu, i-voice lila. Angihlanyi yazi i-voice ngiyalizwa. Hayi, sibali wena yehlisa umoya, sikhulume ngenye into sibali. Hey. Abo yini nje kanje mfethu uzoyibulalisa ngenhliziyo. Sanibonani. Yebo, Ninjani? siyaphila. Ngiyaphila nami. Mntwana. Evoy, ungahambi ntwana, hlala phansi sokhuluma nalapho. Eish, yazi bengithi ngizokufonela ngoba khona udaba engifuna ukulibeka la. Dala. Simangele, eish, yazi bengilokhu ngicabanga ukuthi ngcono lento yethu sithi ukuyishayisa ngomoya cause ziningi izinto ezenzakalayo. Uthini? Ngithi ngicela ukuthi mina nawe sithi ukuhlukana. Sihlukanisa. Kuningi. Ubaba ayabona. Yimi ney'nto zami zempilo. Kuningi nje mfethu. Ubaba ayabonga uhlukanaphi? Kuyahlangana mfethu ngoba ekugcineni kosuku uzobuya afune ukuthatha ingane yakho. Ngizalele phela lo muntu. Nje. Eish, mfethu, wena awufuni ukuzwa into engiyishoyo. Ubaba ayabona. Ngiyakuzwa into engikuzwa ngiyangazi ukuthi uhlanganaphi. Uyahlangana cause ekugcineni kwakho konke. Ngizothi mina sengiyikhomithile la bese kulimale yami inhliziyo. Ubaba ka-Ayabonga. And futhi akulungile ukuthi ngihlukanise u-Ayabonga nobaba wakhe. Ngiphakamisele mina i-voice. Ngingaze kuphakamise i-voice, angithi siyakhuluma. Ngithi mina u-Ayabonga. Hhayi ukuthi ngikujwayela kabi. Ziningi izinto ezenzakalayo empilweni. Like awukwazi ukuba serious. So mina like ngihlanganaphi mina nempilo yakho le ungafuni ukungifaka kuyo. Ngincikana nawe ubhizi nabangani bakho. Simangele ezinye izinto ayikhulumeki nomuntu othandana naye. Kungcono uyikhulume emjitheni umuntu uzo-understand isimo sempilo. Emjitheni. Into nempilo yakho ngoba into ekhathalele nje abangani bakho. Mina ngihlanganaphi? Kusho. Since ngibuye KZN manje KZN ngeke wangifonela. Ngixolise Anginaso isikhathi sokukufonela. Yini manje ngixabelelana? Eh mfethu nangu lo muntu akafuni ukuzwa lento engimtshelayo. Bafethu nibadala Mina- manikhulana. Mina angifuni ukuzwa lento engitshela yona mina. Ngiyakutshela Angifuni ukuthi ukuzwa lento manje senze engitshela kanje ufuna ngikhulume. Ngihlanganaphi? Ngihlanganaphi? Wo. Ngijwayela kabi. Siyaphela uthando, singaze sifike lapho. Siyaphela uthando. Angithi okokuqala wena wadlala ngami. Waqeda imizwa yothando kwaphela ngayo. Angithi Bengikhuluma naye lo efonini. Yeah, so ngikhulumani About our friendship, silungiseni. Asilungiseni indaba guys ngoba mina ngifuna i-peace between us. Yabo? Ngifuna ukuthi sizwaneni. Ngiyakubongela. Mara mina engizongisho ukuthi lo. Eh, ungangikhomi. Ungangikhomi. Eh, asizelanga la kuzona sizolungisa indaba. Kahle kahle kuphi lapho esingathi Yeah. Kukuphi lapho esingahlala khona like sikhulumeni kahle. Like Hayi, angazi guys ukuthi singahlala kuphi. E-park. But singahlala la. Yo, e-park kude. Yeah. Guys, ngicela nimeni ngokulwa tu. Angithi yithi esinibizile la. So ngicela nimeni ngokulwa. Yo, asikhona. Angithi sizizela la ukuzolungisa izinto. Kanti uyakhona ukukhuluma isitsotsi? Yo, hayi nawe mngani. Yo. And then guys, ngifuna ukuthi sizwaneni sonke. Hayi le ndaba yokuthi sihambe sicabane. Cousin, fanele like yo sixolelaneni sibe like abantu abashaya. Yabo. Nikelani ukulwa guys, sijabulise nathi. Manje malilwa funa ukuthi senze ini? Hayi. Kuyophelela phi nalokulwa lokhu? Awazi ukuthi lona uzocela uncedo kuwe lokho Hawu. Ini? Yabo, uncedo. Uncedo. Yeah, guys, That's why kuthulile futhi. simlethe lana ukuthi like sixolelane nale ndaba le about kulona masindluliseni ngoba seyidlulile. Engqondweni yethu. Si-serious la. Yeah. Yo, hayi guys, niyazi akusinako ukuthi sikuyenze. So bengizothi siye e-park nakona kukude yabo. Ya bese soya e-park ukuthi siyodlala kancane. Yeah, sambe. Siyeni noma sijike ngayo. Ngihlaleni la. Asihlaleni lana ngeke. Yo. Why? Hayi ke cala ningiphe space ke. Okay, ningali angikhathele. My love, sothola nemlanjeni my love. Namanje uthini? Ayi, answer yakho angayiphathi yazi ngicela like ngisafuna ukucabanga yabo. Okay. Yeah, sibe yiloko bafuna ukusho noma une-question futhi. Wami lungangolwandle asihlangane emlanjeni my Ngilokukhuluma. Manje why singajive kancane guys? Nale ndaba le friendship sesidlulise. Ayi, Hawu nazi izinja zami. Hawu. Hawu, hawu. Ah, ngiyazi ngithembe nina bafethu. Hawu uyazi, hawu uyazi nje manje. Hawu uyazi, uyazi. Mthunzi, ningiphatheleni-ke manje? Indaba azikho mna, asimtholi lo muntu. Sibhedule yonke le-Vosloorus. Lutho nje ukuthi khona. Nizama ukuthini bafethu? Mina ngiyacabanga ukuthi ibhoza sakafika. Ungitshele lokho mfana. Bhoza wami uyaphila. Ngiyakutshela ngisho. And ngifuna ukuthi niyifune nize niyithole. Niyangizwa? Yebo. Sisanganile la. Manje nenza njani? I-plan Asoyithola. Sohambe si-check-e imfula nje. Ya, Sohambe si-check-e emfuleni. Ah. Mbuyeni bafethu. Awusale boss. Isimisi boss. Ah, ya.